I-Kaizer Chiefs isiqalile ukuhlela ibhizinisi layo lokuhwebelana kabadlali ekupheleni kwesizini kulandela ukuphoxa kwemidlalo yeBetway Premiership ngaphansi komqeqeshi uNasruddin Nabi. Iqembu lihlonze uFaisal Salam we-Azam FC egijima kuTanzania Premier League njengohamba phambili ekuhwebeni. Inkontileka kaSalam ne-Azam isalelwe isikhathi esingaphezu konyaka, kodwa kuthiwa wenqabile ukuyivuselela ngenxa yokufuna inselele entsha. Yize Azam iqale yakhombisa ukuthi izimisele ngokudayisa uSalam, kodwa manje isimfaka igama elithi no sale yize ihlulekile ukumncenga ukuthi asayine isivumelwano esisha. Kaizer Chiefs ilungiselela isiphakamiso esibalulekile somdlalo waseTanzania ngenhloso yokunxenxa i-Azam ukuthi iphinde ibhekisise isimo sayo ngalomdlalo. Izingxoxo ezingahlelekile phakathi kwe-Kaizer Chiefs ne-Azam seziqalile, kanti nakuba kungase kube nokuphikisana ngezingxoxo, kodwa ziyaqhubeka. Kungenzeka ukuthi i-Azam ibe manqiki ukudayisa uSalam manje, kodwa ingasephoqeleka ukuthi iphinde isicabangisise lesi sinqumo uma eqhubeka enqaba ukuvuselela inkontileka yakhe. Njengoba bengase balahlekelwe ngulo mdlali mahhala, uNasruddin Nabi uzimisele ngokuhlangana noSalam asebenze naye ngesikhathi beku-Young Africans.